Ngiyanibingelela nje nonke South Africa yonke. Ngiyanithanda kahle kakhulu ngempela ngiyanithanda kakhulu. Nginalo usizo kakhulu. Abaningi bazojabula namuhla ngokungibona sengivele emsakazweni. Bebafisa ukuthi bangangithola kanjani. Ziningi izinto engizenzayo. Ngiyamlapha, ngiyathwasisa, ngiyahlola, ngiyakuthwasisa ngesithunyo. Ziningi izinto engizenzayo. Abantu abahlanyayo ngiyakhona ukubasiza. Abantu balahlekelwa ngemizi ngiyakhona ukubahlanganisa bazwane phakathi emzini. Ngiyakhona ukuhamba ngibethele emzini abantu ngikhipha izilwane lezi ezihlula amanye amadoda. Mina ngiyakhona ukuthi mangifikile kufika ukucaca. Ya ngiyakuzwa Dr. Sipho Bhejane Tembe. Mbuzo wami wokuthi khuluma inamba kokuqala. Inamba zakho sithini? 0829 77 9939. Awuyiphinde? 0829 77 9939. Ya ngiyakuzwa lokho. Yebo manje uthi ulaphani izifo usilaphayo usibale zonke isiphelele phakathi kulapha ehleli khona ngifuna ukuthi abalaleli nje South Africa yonke bafuna kulalela wena abalaleli emakhaya bafuna kulalela wena siphi ubale izifo usilaphayo umuntu osuka nelumbu esisweni noma bamfaka inyoka noma sikhukhumele bamshaya ngomakhukhumezane ngiyakhona ukumsiza. Laba bokuthi abalali endlini sabo ngoba manje bashushwa ngotokoloshi ungakwazi kubasiza la? Hawu umoya lokho. Ngikukhipha ungathi kwafa kamina. Bakuthola ukuphumula phakathi kulomuzi. Laba abahlanyayo futhi uyakwazi ukubasiza konke ngibasiza konke ngishaba phethe ngomhlwebe ngestroke. Abashawa ngestroke ngiyabalula baphile. Laba bakwesithito sinyama phakathi komzimba phakathi komuzi bangazwani konke lo ngikhipha konke ngibageze kuba mhlophe bakhona ukuhlala kahle emzini wabo. Laba bathi bona bafuna ukuphakama bathole matenda bathole umsebenzi batholeni uyakwazi ukwenza lokho? Ngikuyenza ngiyakuyenza. Mawufika kimi fika hlale phansi ngihlola inkinga yakho ngibone ukuthi lo muthi engizokunikeza wona nizohambisana yini. Laba bafuna ipoko semali uyakwazi ukwenza lokho? Ngiyakuyenza lokho. Mase ufikile sihlala phansi base ngiyakucheka ngiyathola makunenkinga ngiyakutshela futhi ukuthi lezi phoka zinovuma hayi kuwe kuzovuma angithathi imali yakho ngabonanga ukuthi kuzokuhambela kahle. Laba bathi namuhla mina ngiboshiwe kufanele ngiphume la ngikhona uyabakhipha nje abantu? Ngiyabakhipha mawufike kimi nje makwe ngokuthi uboshiwe umuntu uphakathi ejela makwe ngokuthi mhlambi noma umuthi awungeni kodwa mina ngiyayizama indlela ngeplan yami engizokutshela yona mase sihleli phansi ukuthi thatha lo muthi ufike uyenza kanje ufike ungene uyokhipha umuntu ejela aphakathi. Ngiyakuyenza konke lokho. Ngitshela nonke abalaleli nonke emakhaya ngitshela nonke abalaleli South Africa ithwasala meleli lengithwasile ngifikile emuzini walo ukuthi ukwazi kuba kusebenza ubukeka nonke South Africa nokwazi ukuthi siyothola usizo ka Dr.
kaDr Sipho Bhejane, uDr Sipho Bhejane. Uye ke emuzini wakhe la sifike khona ufuna ukuthi wonke umuntu ufuna ukuthi asizakale eze kuyena uzokwazi ukumchazela uDr Sipho ukuthi nihamba kanjani. Ngisazombuza ukuthi awubatshele balaleli ubabeke ukuthi uhlalaphi. Indawo engihlala kuyo ngihlala endaweni yesebhambanana. Kuya ngokuthi uqhamuka ngakumuphi umoya. Mawusuka ebhambanana uze crossini eliya endumo ufika uyayehla lapha. Mawune moto uyangifonela ngiyakudirecta ukuthi uzohamba kanjani. Makuya ngokuthi awuna moto kanti kusebusuku mina nginemoto zami ngiyakhona ukukulanda. Makuya ngokuthi nemoto uyazithola lapha ecrossini ziningi. Ngiyakhuluma no driver kudirecta azezokubeka. Bayafika abantu bakude kaba baphuma kogoli abaphuma emazweni yakude. Ngiyakhona ukubasiza ngaleyo ndlela baze bafike emzini wami. Awu ngiyakuzwa Dr. Dr. Bugezi Dr. Bhejane. Ngiyakuzwa Dr. Bhejane ngendlela okhuluma ngayo kuhle kakhulu. Ngicela ukuthi manje ukhulume inamba zakho ukuthi ubalalele bonke South Africa zonke inamba zakho lokuthi bakwazi ukuthola. Inamba enginayo angabi nazi ke inamba eziwu2. Ngisene inamba eyodwa 082 977 9939. Ziphinde 082 977 9939. Eyiloko sukushoyo nonke abalaleli South Africa. Uyena Dr. Sipho Bhejane la ngumuzini wakhe ngifikile wathi wasiwa mina bapi amazwe Dr. Sipho Bhejane laso wahambile. Ngihlupheke kakhulu ngobuguli. Ubuguli ngazalwa nabo. Balezidalo. Ngahlupheka ngahamba ngaye emazweni yakude. Ngawelela phesheya eMozambique. Ngahamba. Ngangofika endaweni ngayazi labakhuluma izilimi ezingazwakali. Malawi, Zimbabwe, amazweni nje ahlukahlukene yakude kakhulu amazweni yakude. Ngihambile wonke lamazwe, ngihamba ngifuna impilo. Kodwa angikhonanga ukusizakala. Ngabuya ngoba ngifikela ukuthi ukwazi ukubonisa abantu balaka sikhemelele labahluphekile bafike emuzini wakho bathole usizo. Ngicela nonke kasikhemelele nango uDr. Sipho Bhejane uyasiza. Dr. Sipho Bhejane Tembe uyasiza kakhulu ngempilo yabantu ngoba asho uhambe amazwe lawo abekayo hamba hlupheka ngathola usizo. Wabuya kaDr. Buwe emashanga la ngizalwa khona ngamlungisa ke ngamthatha ngaphinda ngabuya naye la. Kubuya kwami naye ngamlungisa ngendlela ngamfundisa ngendlela ngafundiswa ngayo ngekehla lami la shona. Ngaqeda ngamfundisa ukuthi empilo yomuntu kubethela kuphakamisa abantu konke. Ngamfundisa ukuthi akwazi naye aqhubeke ngendlela yakhe yokusiza abantu ngoba abantu baningi South Africa ngeke ngibaqede mina Dr. Buwe Mhlanga noma kunazinye inyanga zilaphayo ngeke zibaqede abantu bayahlupheka phakathi emizini yabo. Abantu bayahlupheka phakathi kwempilo yabo. Nango uDr. Sipho Bhejane Tembe namuhla msemuzini wakhe njengamanje. Ngoba sikhuluma sazongena ngasesigodleni uyokhuluma yonke into nizwe ukuthi uthini nibone nasesigodlweni sakhe.
ngikhuluma nonke South Africa yonke ngiyanthanda ngoba asho ukuthi uyamthanda kakhulu ngoba phela mawungathandi abantu uzophila noba lapha abantu baphile uzokwazi ukuphila nobantu ungabi nomona ukuthi ungalaphi abantu uzophila nabani emhlabeni nango uDr ngisemuzini wakhe uDr Sipho Bhejane Tembe ngisemuzini wakhe njengamanje ngikhuluma nani nonke abalaleli emakhaya ngikhuluma nani nonke South Africa yonke ngikhuluma nani nonke abazwe ngaphandle nango uhluphekile uzofika ka Dr Sipho Bhejane Tembe uzothola usizo liphelele Dr Sipho Tembe banike inamba zakho inamba zami 0829 779939 awusiphinde 0829 779939 ya ngiyakuzwa ke Dr Sipho Bhejane Tembe ngoba silamuzini wakho namhlanje sikhemelele ngasebhambanana la singene khona sofika undumo la uhlala khona ngiyakubonga kakhulu lokho uDr Sipho Bhejane Tembe Dr Sipho Bhejane Tembe awubavalelise abantu bonke South Africa abalaleli emakhaya ubavalelise ukuthi awuka bakuzwe ukuthi uyabavalelisa Dr Sipho Tembe kunjalo hayi ngiyanivalelisa nonke iSouth Africa yonke ngiyanithanda nonke iSouth Africa yonke ngoba uyabathanda bonke ufuna bonke ngoba uyabathanda bezothola usizo wozani nizothola usizo nizolithola usizo nolithola kahle kakhulu nabanye bazonika bazosho ukuthi hayi nithole yona unqo ngokuthi baningi abasizakalayo lapha kade kulomuzi ya nango Dr Sipho Bhejane Tembe uyanivelelisa nonke South Africa ngiyabonga kakhulu ngime Dr Buwe Mhlanga mina ngathwasisa yena uyithwasa lami uyenza konke engikwenzayo mina Buwe naye uyakwenza ngoba sowafunda eminyaka emibili athwasa kumina yebo Dr Sipho Bhejane Tembe wathwasa unaminyaka mingaki ngathwasa eminyaka emibili yonke wathwasa wena unaminyaka mingaki ekuqaleni ubunyanga mina ngaqala ukuthwasa la ngaqala khona ukuthwasa ngathwasa ngina 23 hayi ngathwasa kule unyanga leyo ayikatholakala ukuthi amadlozi ami aphakame kakhulu nesendaweni la ngiyakhele kuyo bayangazi amadlozi ami bekungavumelekile ngithwasisa ngomuntu nje engenawo umuthi kodwa ngithe mangifika phakathi kobaba